Yebo. 19 April, it's your birthday. 1 May, yami. Wayesengahlanganisa Eish. Yazi mina ngikhohlwe. sengikhumbuzile-ke. Wayesengahlanganisa, cabanga sohlanganisa ne? SaseBrand ndawo. Mana manje uswabeka kulo kabani usuku. Obvious, sizolibeka mhla ka-1 May. Uda hey. 1 May yona egcinayo mos, wayemele siqale ngale qalayo. Hayi. And-ke cabanga-ke sizoqasha ilento le eMakhathide Events. Makhathide Events inayo yonke into bengiyibona laphayana online. Ngathi unani i-red carpet, izitsha, itende, i-catering, like everything nje oyidingayo for i-event. Iyeke mawuthi sound ayikho. Ikhona i-sound. Hawu, uma ngithi everything oyidingayo for i-event kade ngithi. Akuyona phela i-event makuwukuthi i-sound izobe ingekho. Ehena-ke khona i-sound. Sound enhle kanjani? I think inani yini lento le yamatende, le tende leliyisingili yabo? Yini libizwa ngani igama lalo? Hhayi lawa amatende Wangibuza into akudala. zamatende mina manje. Hhayi la matende akudala emngcwabo lawo, yabo lawa omngcwabo ophenya kanje ungene ngaphansi. Hhayi lawa asimanje manje lawa elimayo kanje. Ngiyabona yesi. Yes. Ngathi Kanti useyintweni angakani lo Makhathide ubani? Khululeka eMakhathide Events. Oh Makhanana Vista Makhathide. Oh nihlangene ngawo la makha. Khona lokho-ke yabona-ke sizozama ukuthi sithole yona. It's very cheap. iMakhathide phela. Mayibani ozokhokha shona. Ngithi baba kwami okwakho. So Cut nkosikazi. Akho Akho event. Ngaphandle kwaleya ngekhisimusi. kanjani Suka manje? la. Naye ikhisimusi Fonela uMakhathide umtshela ukuthi inkukhu isibalekile akachithela amanzi. nayo ikhisimusi sangamqasha naye futhi. Kusayi-event musi. Mana mngani kanti wena ufuna amakhathide noma ufuna event? Cha phela ngifuna amakhathide nobuhle Wanamathela kangaka emakhathideni kwenze njani? Mana mngani mahle kakhulu yini kanti amakhathide? Engathi ngizowalandela amakhathide akho.